Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo uthi cha uMayeni wenza into engasilo iqiniso. Usisi umile akenzi lutho. So uyadikila uMayeni uyasukuma uthi uyabadedela. Asiqale emuva ke ukuze osalile kule episode elandela lesikhuluma ngayo azi ukuthi kwenzakaleni. Baya kwi-Durban July, so bane-makeup artist okuThabile Nes'thembu ojwayele ukuthi abenze la kuThando Nes'thembu. Ngenxa yebhizi ye-Durban July, uthi uMakhumalo uthabile uzokwenza yena nobacele. Mayibeka kanjalo abayithandi le uMangwabe noMayeni ukuthi uThabile Nes'thembu uzokwenza ababili engabenzi lo omusha afundele kubona. uMangwabe udikilile wahlala emotweni wathi uMacele uMangwabe uyathanda ukuncencela nezinto ezincane ekhuluma ngale ye-makeup. Mayeni uthi-ke kuMacele akawuthule ngoba eyakhe indaba ilungile okwakhe kuhamba kahle, hhayi akahlangene. Uthi uMakhumalo-ke ngoba amehlo anzima uthabile lo wabo uzokwenza bonke amehlo ubuso kuyobonakala phambili ukuthi buqedelwa kanjani. Bahambile-ke besuka eSeapark la bebehlangane khona beya kule ndawo abayibhukhile abazoyilungiselela khona beyilungiselela i-Durban July. Mabefika kwenzakalani? Kufika uThabile, ufika nosisi omusha. Into engasayitholi kahle ukuthi lo sisi afike naye uye yini lo vele ebebemlindele. So makufika ukudla uthi uMayeni abadle, ngalesi sikhathi bedla uyahlala yena noThabile uyenza uboso. Uyabona-ke umsele ukuthi uThabile ubhizi noMayeni futhi ngathi useyaqeda ukumenza. Ngapha ukhuluma nosisi uyambuza ukuthi wena uzimele noma uhambisana noThabile. Uyabuya-ke uzotshela uMacele ukuthi lo sisi okhona akusiye lo abamlindile. Iqale lapho-ke indaba wasukuma-ke uMakhumalo esezokhuluma noThabile noMayeni phambi kwalo sisi omunye. Mina ngibuza ukuthi isenzo sikaMakhumalo sokusukuma akhulume ngalo sisi noma akhulume ngale ndaba yale makeup phambi kwalo sisi, yena nabanye mhlampe abamuzwa kangcono babona ukuthi lesi senzo besikhombisa ukuthi akawu-undermine yini umsebenzi walo sisi, ngoba manje bayadla bona. Why angathi ayidlule le bayikhulume eceleni? Because manje inkinga ukuthi uMayeni noMakhumalo abamhloniphanga lo sisi, kodwa manje kufanele ukuthi sithi oyedwa uMakhumalo ukhulume phambi kwalo sisi wakhomplena kuThabile, okuveza ngokusobala ukuthi naye akawuthembi umsebenzi walo sisi, okuveza nangosobala ukuthi ekuqaleni azathi yena noMacele bazokwenziwa uThabile ingoba uThabile yena best option yabo ukunokuthi benziwe umuntu omusha. uMayeni mayisukuma naye ukhomplena phambi kwakhe lo sisi, okuveza ukuthi naye futhi akawuthembi umsebenzi wakhe. So bobabili abamhloniphanga lo sisi, okube nokuthi baya-undermine umsebenzi wakhe. Engikhuluma ngoMakhumalo noMayeni, umsindo osuke ngabo. Kodwa idrama iqalwe ngumseleku esenaka i-makeup yena engazugcoba amehlo a-green owa-purple owanjani, yonke lento eyenziwayo. Nansi into yami eyamilela ekutheni uku-understand-a ama-challenges afika nomsebenzi wakho, eyami leyo engiyikhiphe eceleni, ngoba la kuvele abanye abathe yazi mina ngiwulo sisi bengizovele ngidikile. Lo sisi uyi-makeup artist, angazi noma uye lo belindiwe noma lo uzosiza. Le yokuthi abantu bazokhomplena abanye bethi abamthembi ubuso babo kuhambisana nohlobo lomsebenzi alwenzayo, kuhambisana nebhizinisi alenzayo. Kodwa lona o-childish noma onga-understand ukuthi le yinto ezokwenzeka
uma wenza lolu hlobo lomsebenzi yilo oyothi umngani wakhe emtshela ukuthi hey ngibe nenkinga, emchazela ngohlobo lomsebenzi wasethi shiya phansi. Kwezinye izinto kuyabekezelwa ngoba yimvula zakhona. Lana kungenzeka ukuthi idrama eyakhiwe ngoba kwenziwa i-TV show, befuna ukuthi kube nalo msindo lokukhuluma nokuxabana phakathi kwamakhosikazi ngoba vele le TV show ikhombisa isithembu. Isithembu kuyinto ejwayelekile abantu mabekhuluma ukuthi ihambisana nomsindo. Kodwa eyami-ke ikulo muntu othi bengizodikila. Angeke udikile isinkwa sakho ngezinto obonayo ukuthi zincane. Umuntu osele phezulu manje esebemrecognize njengoThabile, uThabile osaziwa ukuthi wenza amakhosikazi akaMseleki, uThando Nes'thembu akaqalanga nje waba laphaya. Uqale somewhere naye wadlula kulo msindo obutholwa yilosisi omusha. Kodwa ngokuthi uyayazi lento ayenzayo nejeni yakhe, yingakho esewuThabile Sithathu ovela laphaya kuThando Nes'thembu kuthiwa makeup artist yoThando Nes'thembu uThabile, ngikhohliwe isibongo sakhe kodwa ngiyazi ukuthi uThabile Sithathu. Usekulelo zinga lokuthi ku-Twitter kuyashiwo ukuthi hayibo usisi owenza amakhosikazi akaMseleko uThabile uyawushaya umsebenzi. Uqalephi? Uqale lapha okunomsindo khona kuzoba khona abantu bethi hayi cha kodwa-ke nje eyi asazi sobona khona waziprove. Nalo sisi-ke naye omusha kungenzeka ukuthi kwakhiwe idrama ngaye noma yinto vele le beyiqiniso bebebanga kanje, kodwa lo msindo awutholile nalokhu okubukeka mhlampe ngithi bebemu-undermine i-challenge noma ama-challenges azohambisana nohlobo lomsebenzi awukhethile. Ngelinye ilanga uzoba kwenye i-level, izinto ey'fana nalezi sekufana namanzi amancane. Kodwa kongazi ukuthi wenzani ilo bethi mina bengiyomane ngidikile ngiyeke. Ungadikila isinkwa sakho, ungadikila ibhizinisi lakho, ungadikila umsebenzi wakho. Zingaki izinto abantu abakwazi ukuthi beyibekezele ezingathi shu, kodwa le okweheyakho ikulethela imali nento owaziyo ukuthi uzophila ngayo, uzoshintsha impilo yakho, uzoyidikila ngokuthi ukhona umuntu ofike wakudelela. Ngeke bekudelele zonke iy'nsuku, ngeke beku-undermine zonke iy'nsuku, kodwa fanele u-understand-e ukuthi lokhu yimvula ehamba nalolu hlobo lomsebenzi. Beyilapho-ke into yami, bazoyibamba abayibambayo, abangayibambi futhi abayibambi. Kwabanye ngiyankanta kodwa ngi-happy ngalabo abanga-understand-ayo, sihambisane bengikhuluma lapho. Ndifana nalento esiyenza la ku-YouTube, siyakhuluma senze amavidiyo, bafike abanye besho imibono yabo eminingi, abanye beze bethuke abantu esikhuluma ngabo. Akujwayeleki kodwa akusho ukuthi uFix SA uzoyeka ukwenza amavidiyo because le yenziwa uFix SA inama-result abhekwe uFix SA. Noyi-makeup artist kunama-result, kunemiphumela ayilindele ngomsebenzi wakhe. Ekutholeni le miphumelo kuzoba nezinto ezama-challenges akhona. Into efanayo-ke ngicabanga ukuthi siyezwana yena nabantu abalalelayo futhi kubantu oyaye kubona ngezililo ubabhekisise. Nawe futhi uwedwa into uyihlaziye ukuthi le yincane noma le yinkulu. Bengifuna ukuzoxoxa kule comment ukuthi mina bengizodikila. Akekho umuntu ongadikila ibhizinisi lakhe ngama-challenges aqondene nalo, ngoba bamthethisa nge-makeup nje noma ba-undermine lokhu kwe-makeup ngoba uzothinta ubuso babo. Kodwa angihambisani-ke nokungahloniphi abantu. Ningayithathi-ke kabi leyo. Thank you so much for love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.